Ngibingelela uSenior Bishop Masheleni nobuholi bonke ngokwezihlalo zabo, Lady Senior. Ngiyabingelela nobuholikazi bonke, omama bonke, obaba bonke, abafowethu uSunday School egameni likaJesu. Baba uMtshali, yini la ngibanjwe amandla esiphambano. Ngisabe ngiyahlabelela kusahlabeleleki ngibanjwe amandla esiphambano. Izwi engilinikiwe namhlanje lesithathu alishilo uJesu esesiphambanweni engathi ngaleso sikhathi bese ngazi ukuthi nje sekuthanda ukuthi bahlakazeke sesiphambanweni. Sebethanda ukuncipha nabantu. Wathi mayebheka wabona nangu uJohane, wabona nangu nini uMaria. Engazi ukuthi babethe ukusondela esiphambanweni bona bangafana nabanye abantu, angazi ngibande lizongizwa. Engathi bona bathe ukusondela esiphambanweni abafananga nesiqubu esasikhona sizombona bethe. UJesu ngiyamuzwa ethi ebheka uMaria ethi mame bheka indodana. Aphinda aphendukele uJohane athi indodana bheka unyoko. Engikuthanda ngazo ukuthi ngibhalo uyena obhala kahle uJohane ngoba bebhala umuntu obekhona ubebhala ngento ayibonile akezwanga ukuthi kwenzeka ukuthi waseyabhala wayekhona waseyabhala ukuthi uthe uJesu kuthiwa wasebamba ukusho wabamba ukusho uJohane. Ngifuna ukuthi uhamba kancane nje kancane bese ngihlala phansi only 5 minutes mina ngizokuhlala bese ngihlala phansi. Uyabona uJesu ngimbona ekhuluma nonina ngathi ubembona ukuthi unina because endleleni behamba naye ubezamile mhlawumbe kwaze kwaba kathathu ezama ukumhlekisa unina kuyena uzama ukukhanda le distance yokuthi ma uMaria uhafu wami kuyindodana yakho but the other half ngokababa uNkulunkulu. Okusho ukuthi ubefuna ukuthi ahambe endleleni understand ukuthi ngelinye ilanga kuzoba nento ekuthiwa isiphambano abekuzoba nzima vele kuMaria uma sefika embona esiphambanweni uJesu. Akabonanga uKristu besabona uJesu because uJesu obeyindodana kaMaria. But esemtshela ubesemkhombisa ukuthi mina nginguJesu Kristu. Okusho ukuthi kahle kahle njengoba sengihlukanisa manje ngithatha le ndodana engiyibonayo ukuthi iyamdinga unina nalo nina engimbonayo ukuthi uyayidinga indodana ngishiya lokhu kubambana kwenu la ebese ngiphindela kubaba. Uthi uthema esesho njalo ngathi ngiyambona uJohane ebamba ukusho kaJesu. Akazange athi uJohane yayibo lolu tshabo ngishiya nalo mvele ngolwami baho. Akazange asho ukuthi anginalutho esandleni ngizomnikani uMaria. Akazange akhokhe noma mhlawumbe umama Mashilini ubengakhokhela athi kwami amakamera lingene athi kwami izintsha ilingene kodwa uJohane akazange asho ukuthi lingene once wabamba ukusho. Waseyamthatha wahamba naye uyomngenisa endlini yakhe because usetsheliwe kwathiwa mame bheka indodana bheka unyoko. Engazi ukuthi uJesu ubebona uMaria ubunye benabo ukhala bekhala kanti emveni kokukhala uMaria uzozuza umsindisi. Angazi noma ibandla lengizwa ngokusho kaJesu emsusa kuyena completely because esiphambanweni bese emsusa kuyena umtshengisa ukuthi kahle kahle ngihambe nawe endleleni ngino-12 years nganidukela nganishiya ngathi niyangifuna nangifika ngibhizi nabaphristi ethempelini siphendulana ngokwezwi nathi mfika bathiwa abafowenu nodadewenu noma wakho bayakufuna. Wathi no akubona abakithi laba bazokwenza intando. uMaria kakunakanga lokho. Uyabuya uJesu uyahamba naye. Uyaphinda futhi emshadweni wasekhana.
Yashadiswa. Yapheliwa yini. Uyaphinda futhi uMaria. Uthi liphelile yini. Uthi mame ngene ngani kubani? Uzama second time ukumtshengisa ukuthi awukwazi. Sibeke distance ngoba kunalesi sikhathi ozohluleka ukumelana naso. Uyaphinda futhi. Uyabashiya, uyoshumayela futhi. Uyoshumayela. Uphinda usho the very same thing. Wenza ukuhlukanisa yena noMaria ngoba ubebona ukuthi uMaria vele ngeyikhathi zokugcina uzoba nomunye. Umunye wakhe kuzoba yilomunye ukuthi uJesu wami owahlala esibelethweni sami kanti lo esibelethweni wayetshelekile ukuthi beka lo muntu ukuze afike isimo somuntu ngoba kube ngabe ufike ewumoya babunjani izwe belingeke lize li-understand. Bayithina hamba ngabasikhoyo. Bayithina ngabasazana naye. Kodwa biza ukuthi abe sesimeni sethu ahambe nathi endleleni akhulume izinto ehamba nathi ezibonakalise ehamba nathi siphike khona kunjalo. Ebesafika isikhathi la sekuhlukana khona yena noNini esekhombisa ukuthi manje kaMaria uJesu useyahamba sekuzoba noKristu ke manje okuyisaver. Engithandayo uJohane uma eseduze wayemthanda uJesu noJesu wayemthanda uJohane. Of which uJohane kwakuyigrace, a grace of God, umusa owamsibekele noma uphetho wayengakhona kodwa wayengeke afane noJohane uJesu. Ingakho ngazi ukuthi uJesu uyabona ukuthi no man mina sekwanele manje sengizophelelisa kombhalo noma sengasawasho la amanye amazwi zowasho lo Maria lo engasekho la esethathwa uJohane wahamba naye because amazwi alandelile abawazwanga wayengasekho because uJohane wayesemthathile esehamba naye akazange afune ukuchitha isikhathi bashilo bathi enene namhlanje zoba nawe endlini yakho noJohane akasichithanga isikhathi wathi manje akaphendulanga bangathi ngiyambona uyaphenduka uyophuma ngomnyango uma uthi wayesendlini phuma ngomnyango uyahamba noMaria salizwe lesi4 lesi5 up to 7 akasalizwe because vele ngasamdingi ngoba wayesebekiwe. Ngimbuka-ke mina owesifazane owuMaria eyibandla yazi ibandla songizwe. Uyabona uma ngabe sibuka ibandla silibuka njengowesifazane uma ngabe sibuka indodana uKristu Jesu ifike ebandleni izodinga imfudumalo kufana nokuthi kusuka abantu bengakholwa bezongena ekholweni kufanele bathole imfudumalo kuyibandla. Ibandla lifana nomama ofukamelayo angazi ibandla langizwa. Sengizohlala phansi baholi ngithi mina kuthiwa ngithi mama ebheka indodana bheka unyoko. Isikhathi sokuthi manje ibandla lifocuse ebhekaneni sibambisane kulesi sikhathi ukuze noKristu Jesu abe nathi ngoba ngalesi sikhathi thina ebandleni sihlukana imbono ihlukana uKristu Jesu uyasisuka nathi athi umoya ingcwele akahlala endaweni engcolile umoya ingcwele akahlala laphithizela khona maphithizela ebandleni uzohlala kanjani umoya ingcwele sizoyireceive kanjani ingcwele kaNkulunkulu uphithizele ebandleni. Kuthiwa ngithi nje baba mama ebheka indodana bheka unyoko Nkosi phithizela.
Sam.